Sanibonani ngiyanibingelela nonke igama uSipho sethu umbhali wemovie uSizi ephume eErmel endaweni yasephumula. Sithanda ukubonga kakhulu ngokuthi abantu bayibukele lapha ku-YouTube. Ngicela bachubeke kanjalo bayibukele ba-subscribe ba-comment kumsebenzi wethu. uSizi yatholakala lapha ku-YouTube yabhala uSizi local drama. uSizi local drama uzoyithola izovela lapha yana. Sibonga kakhulu umphakathi wase-Emelo nakwezinye indawo kusilandela ngoba siyabona lapha ku-YouTube ukuthi abantu bayibuka into yethu. Siyabonga kakhulu then bese niyacomplaina sekhona ukwazi khona kunikhiphela part 2. Danko engizonazisa umama kaVusimuzi akafi uyaphila bafuthi yaphuma part 2. Mara ngishoni mani now. But nami ngiyakufustanga man. Ngifila is like man ngaba intana yami nje. Ngabe